Molweni nginibingelele kuzo zonke izinkalo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba lapha kube injabulo ke lapha kubalandeli bomculo kaMaskandi ngenkathi ke umculi kaMaskandi ke uCevuzile ke enikeza umcineka ke isitifiketi ke lapha ke sempucuzeko lapha ukuthi ke usebenze kahle kakhulu nayo ke lapha impucuzeko iminyaka naye yaze yaba 10 ubeke semhlomlisa ke naye isitifiketi ke lapha nokuyinto engajwayelekile ke lapha ukuthi ke umculi aphinde ahlomlise ke umqashi wakhe ke wengane zakwethu. Ake sidibana lapha kwi-comment section ke uzwe naye inkulumo kaCevuzile ke ehlomlisa umcineka wengane zakwethu. Ukuthi sengisebenze kwimpucuzeko for the past 7 years. Akukho asakwangixaka ngakho umcineka mase kufanele khokho yakhokha. Nami lokho engikwenzile ukucelebrate umcimbi okhule ngikhona. Ngibuyisele emuva kuyena kuze ebone ukuthi into akayenzayo inkulu kangakanani ebantwini nakuthina abaculi. Kubhalwe ngesingisi ke. Sizocela nje sikuphakamise